Ukuthula kwenkosi akube nawe hlobo salalelo umyalezo. Incwadi kaMark 16 sizofunda amavesi 5 kuphela. Sedlulile isabatha uMaria Magdalena, uMaria unina kaJakobe, Salome bathenga amakha ukuze bahambe bamgcobe ngawo. Ekuseni kakhulu ngosuku lokuqala lweviki bafika ethuneni kwelanga, bakhuluma bodwa bathi ngubani uyakusiginqela itshe lisuke emnyango wethuna na? Kwathi lapho bebheka babona ukuthi itshe liginqiwe, ngokuba lalikhulu kakhulu. Kuthe sebengena ethuneni babona insizwa ihlezi ngakwesokunene yembethe ingubo emhlophe, bethuka. Izwi lenkosi. Amen. Sibambelela kulela vesi lesine. Kwathi lapho bebheka babona ukuthi itshe liginqiwe. Incwadi kaMarku kungenzeka ukuba iqanjwe ngegama lendodana kaMaria. Isibonelo, Izenzo 12:12, eyayisiza uPawuli noBarnabas ohambeni lwabo lokuthunywa uNkulunkulu, njengoba sizwe encwadini kaMark 13:5 kuya kuverse 13. uMark uyena wayehambisana noBarnaba emveni kokuba behlukane noPawuli, Izenzo 15:39. Futhi wayengumzala kaBarnabas yena kaBarnaba yena uMark lo esizwa ngaye. uMark uchazwa kakhulu ngamasiko abaJuda njengokugeza izandla. Incwadi yakhe igxile kakhulu kumasiko abaJuda. Kuningi okunye abuye akhulume ngakho. Akaziwa ukuthi leli ivangeli likaMark labhalwa nini, balwa kuyiphi inkathi, kodwa-ke okuqinisekiswayo ukuba oyibhalile nguyena uMark Carter Macon, okusho ukuthi ngokukaMark igama elisetshenzisiwe eBhayibhelini esiGrekini nakumahumusho anamhlanje. Ivangeli ngokaMark lingoJesu, kodwa liqala ngoJohane umbhapatisi eshumayela umbhapatisi wokuphenduka ukuze abantu bathethelelwe isono. Liphethe ngokwenyuka kaJesu esewuqedile umsebenzi wakhe wasemhlabeni. uMark usazisa ukuthi uJesu weza ukuzokhonza icebo likaNkulunkulu nokubanikele impilo yakhe ibe yisihlengo sabaningi, nokuthi abalandeli bakhe bamele ukulindela ukuba bohlushwa ngenxa yobizo lwabo bebizelwa kuKristu. Sihlokwana salomyalezo sithi who moved the stone. Ngithathela lo mgomo kulowo mbuzo owake wabuzwa intatheli uFrank Morrison mayecwaninga nje impilo kaJesu. Hlala naye uba nombuzo othi who moved the stone, ngoba uyaxakwa ukuthi kwenzeka kanjani itshe, njengokusho kwaleli humusho evesini lesine malithi itshe lalikhulu kakhulu. Then who moved the stone? Ubani owalisusa itshe? Okokuqala engicela sikunake kulo myalezo sithola uMaria Magdalena, uMaria unina kaJakobe benoSalome bethenga amakha ukuze bahambe bamgcobe ngawo uJesu. Kusekuseni zintathakusa usuku lokuqala lweviki bafika ethuneni seliphuma ilanga, kodwa ohambeni lwabo bahamba bayakhuluma. Verse 3, ubani uyosiginqela itshe? Bakuhambo, kodwa uhambo lwabo lunombuzo, ubani oyosiginqela itshe? Angilazi itshe obhekene nalo. Umuntu ngamunye unetshe liwumthwalo empilweni yakhe. Kukhona amatshe afika endleleni yethu ngoba edudulwe yimvula, edudulwe imoya, ayitholeke esesendleleni. Uhambo lwabahamba kuleyo ndlela bese balifuni ngenxa yamatshe. Kodwa khona amatshe esiwabekelwa ngabantu ukuba singakwazi ukuhamba ngenkululeko. Kodwa ngizothi-ke noma kunjalo likhona itshe. Nampa abesifazane abathathu basohambweni baphikelele ukuya ukuyobona umzimba womuntu abamkhonzile, womuntu abamthandayo
bakulolu hambo baphethe into yenani elibalulekile, baphethe amafutha ukuba bamgcobe ngawo uJesu. Kodwa kulolu hambo kunetshe eliyinkinga emphefumulweni wabo bobathathu. Bani uyosiginqela itshe? Umuntu ngamunye unetshe lakhe, okungaba ukuthi abantwana bawuthola umsebenzi, okungaba ukuthi kwawena olalele lo myalezo unenkinga yokungawuthola umsebenzi, okungaba ukuthi ukufuna ukuthula kodwa ukuthula kukho efemelini yakho, ilona litsho obhekene nalo. Okungaba ukuthi uyithola njalo usolwa ngezinto nongahlangene nazo, kodwa uma ususolwa ngazo zize zikufanele, yitsho obhekene nalo. Kodwa sizothi noma likhona lelo litshe, qhubeka uphikelele phambili, ngoba bathi bebhekene nenkinga yetshe kodwa baphikelela ukuya phambili, baphikelela kuJesu. Yizitshe likhona endleleni yabo, beyibuza ubani uyosiginqela itshe. Laliyimthwalo emphefumulweni wabo nenkinga obhekene nayo. uNkulunkulu akasoze akunikezela inkinga angazi ukuthi uyoyisombulula kanjani. Isisombululo sayo, isiphetho sayo siyoba yini? Umuntu ngamunye uyanikwa uNkulunkulu ngokumethemba iy'nkathazo ngey'nkathazo, noma zingahlali eside isikhathi, but uNkulunkulu uyakwethemba ngale nkinga obhekene nayo. Noma ngabe uyagulelwa ekhaya, noma ngabe uwena ogulayo, kodwa leso simo esinjengetshe, ngoba lonke itshe linesisindo, lonke itshe liyamsinda obhekene nalo, nenkinga isinda umniniyo. Kodwa sizothi noma siphile ezweni lasemhlabeni, izwe liyanika liphinde liphuce injabulo yomuntu. Kodwa sizothi noma sihlele emhlabeni onjalo ophayo uphinde uphuce. Mathandekayo enkosini, kunabazali akade bezela abantwana bebaningi egcekeni, kodwa namhla bangumtshingushi bethwa ngubani, basele nabazukulu. Ungcono noshiwe nabazulu, khona basele babodwa emagcekeni. Kodwa kulelo litshe linjalo, sizothi fanele lamantombazana amathathu athi bebhekene netshe ey'ngqondweni zabo, kodwa baphikelela baya phambili. Banombuzo, ubani uyosiginqela itshe? Bahamba kodwa abamanga, abamiswanga inkinga ababenayo. Uyinkinga umuntu othe nenkinga abeseseyama a-entertain inkinga, kodwa laba kwathi kumnyama baphikelela phambili kwaze kwakhanya. Kodwa belazi itshe likhona, abamiswanga ukuthi nenkinga, abamiswanga ukuthi kumnyama, kodwa lithi iBhayibheli kusemnyama baphokophela phambili. Lapho bephikelele kuJesu kwaze kwakhanya. Zothi nakuwena noma kungamnyama namhlanje, hamba kuzoze kukhanye. Ungamiswa ukuthi kunenkinga obhekene nayo, noma ingangetshe lenkinga obhekene nayo, kodwa lingisa lamantombazana amathathu, uMaria Magdalena, uMaria unina kaJakobe noSalome. Kwathi kumnyama kodwa bayekanga ukuqhubeka nohambo kwaze kwasa, njengokusho kombhali, baze bayofika lapho ilanga liphuma. Baba bephikephelele khona emathuneni, bephethe amakha, baphikelele kuJesu. Abafunanga omunye umuntu ongabasiza. Yize umbuzo babe nawo, ubani uyosiginqela itshe kuleso simo obhekene naso? uNkulunkulu nawe ukwethembile ngaleso simo. Hamba kuze kukhanye. Ungamiswa ukuthi kunenkinga phambi kwakho, unga-entertain inkinga, ngoba izozidominate ikuqeda amandla. Bahamba yizitshe laluwumthwalo emphefumulweni wabo, benombuzo ngalo, bengayinikiwe nempendulo, kodwa baphikelela. Yizikhona ngizoncenga wena 2021, noma unganenkinga engakanani, phikelela. Sinqoba ngokuqhubeka kuze kukhanye. Sina singababizelwe ukuba siqhubeke sikuNkulunkulu, ngoba lithe izwi lenkosi uSimakade uyasiholela odwendweni lokunqoba. Sinjengelembe, sithi sidle ezinye siphinde sidle ezinye. Hamba kuze kukhanye, njengokusho kombhali, verse
2 kwaze kwaphuma ilanga besohambweni beqale kumnyama bewubuzile umbuzo kumnyama laze laphuma ilanga bephikelele phambili abazange bame abazange bathi okungona siyeke vele kumnyama abazange balokhu beyikhathaza ukuthi baphi bona abafundi bakaJesu abasezingani ukuzosupporta hayi ngoba bengazi ukuthi amasosha akhona gadithuna hayi ngoba bengalwazi uphawu oliyelwa bekwabapristi bevimba ukuthi kungabi khona noyedwa ozozama ukuphazamisa leli litshe abamvalele ngalo uJesu kodwa kunjalo beyazi ukuthi bancindiwe bazi ukuthi nabo bazibeke engcupheni yokufa kodwa baphikelela phambili sizothi-ke nakuwe phokophelela ukuya phambili ungamiswa izinkinga lithe izwi lenkosi encwadini yezaga 3 verse 6 yathi beka uNkulunkulu phambili bese onke amasu akho zonke izifiso zakho ziyaphumelela kunezinto engeke iphumelele ngoba uhamba wedwa uhlusha imibuzo wedwa kodwa ababuza imibuzo beka uNkulunkulu uNkulunkulu bakunqoba okokuqala esikhuluma ngakho sizothi noma itsheli khona kodwa phikelela ungasahlehla okwesibili esikuzwayo kulamavesi okokuthi verse 4 kwathi lapho bebheka babona ukuthi itshe liginqiwe nanku okwesibili engifuna sikunake who moved the stone ubani owalisusa lelitshe ngoba bona basuke kumnyama benombuzo ukuthi ubani osigincela itshe but mase befika kwisepulture befika emathuneni bathola itshe liginqiwe athobhala kahle lalikhulu kakhulu ku verse 4 itshe ababeyobhekana nalo uba lingagudluzwa yibo beyabesifazane bebathathu ubani owaligudluza itshe uthi mayicabanga uFrank Morrison athi cishe itshe lagudluzwa abafundi bezotshontsha umzimba kaJesu njengoba kukhulunyiwe encwadini kaMathew ukuthi abapristi abakhulu bathe ngabathile ababegade ithuna likaJesu bathi hambani nithi abafundi bakaJesu ibona abafike baligudluza itshe beba umzimba silele basigudluza nophawu kade libekiwe inkinga enginayo John chapter 6 verse 66 abafundi bakaJesu babalekile bamshiya ababe besahamba naye abalibonanga ithuna likaJesu ukuthi limaphi then who moved the stone ngoba abafundi bakaJesu bebengekho ababonanga uJesu ebethelwa 2 abafundi bakaJesu abalazi ithuna ulili likaJesu lapho engcwatshwe khona ubani ogudluze itshe ngoba abafundi bakaJesu ngeke baligudluze itshe futhi kwabona abafundi bakaJesu babe novalo lokuthi nabo njengoba besondelene noJesu basengcupheni yokubulawa ubani owaligudluza itshe umbuzo engawo ngeke ligudluzwe ngabafundi omunye umbono uthi hayi lagudluzwa nguye umnikazi wethuna okunguJosefa wase-Arimathea ngoba vele lithuna lakhe uyasazi isisindo setshe uyawazi amasu okuligudluza itshe ukuba liye endaweni yalo noma lingabi sendaweni yalo ngakho-ke uma kuJosefa wase-Arimathea yebo kuhle kuyamfanela kodwa-ke manje abake babegade ithuna bebekwe uPilato abanye bebekwe abapristi abakhulu wenze njani ngabo ngoba babengeke bamvumela ukusondela eduze kwethuna likaJesu ngakho akusiyo uJosefa wase-Arimathea noma ngabe kumfanele ukuba ngakwenza lokho ngeke azakwenze 2 3 ngeke futhi kube ama-authorities ngakho iSanhedrin iye yahlangana ebusuku yaphakamisa izandla yathi akabethelwe uJesu ngakho isigungu sabapristi uyedwa waphuma eceleni indoda elokuzana uNicodemus uyena ongabanga ingxenye yokuvotela ukuthi uJesu akabulawe ngakho kwisigungu seSanhedrin ngeke sikwazi ukuyogudluza itshe likaJesu phela ngoba kwakuwusuku lwesabatha ngakho babezigcinile bezivalele kanjalo nabesifazane bahlonipha isabatha abangaya ngalo
njalo ukuyohlola isidimbu sikaJesu, basigcobe ngamafutha, baya ngosuku lokuqala kweviki okuyiSunday baphikelela ngalo. Kanjalo-ke isigungu seseHendrix sobupristi sasingeke siye, vele sasingenandaba noJesu, futhi babehlonipha umpristi orithayile u-Ananias, babehlonipha futhi noCaiphas, ngakho babengeke baze baye. Futhi bona abahlakazile eGabatha bathakabethelwe uJesu akhululwe uBarabha. Ngakho-ke laba bantu abangamfuni kangaka bangaba nasidingo sini sokugcina isidumbu into ezobola yonakale ibe nephunga neyimpethu? Babengenandaba noJesu, kwakulungile kubo, vele ibona babeke nophawu. So who moved the stone? Ngoba ama-authorities iseNhendrini yayingeke izigudluze itshe likaJesu, ngoba vele babevalela isitha sabo. Ubani owaligudluza leli litshe? uThobhalayo, omunye cabanga. Cishe laba besifazane uMaria Magdalena, uMaria unina kaJakobe benoSalome bafika ethuneni eli-wrong, base babemthintla babona itshe liginqiwe nomzimba ungekho khona. Yikho-ke bezothi impela siyambonga uNkulunkulu ukuthi itshe liginqiwe. Hayi bathandekayo enkosini, abesifazane babekhona mhla kube kuphawu ethuneni likaJesu. Abesifazane babekhona behamba noNicodemus, behamba noJoseph wase-Arimathea, bawubona umzimba kaJesu, bawugoqa ngendwangu, belekelela abapristi, belekelela uNicodemus, benoJoseph wase-Arimathea owabe yi-politician. Ngakho abesifazane bayalazi ithuna likaJesu, baya endaweni efanele. Kodwa uMathew kwehla ingilosi ezulwini yaliginqa itshe. Nalapho bathandekayo, ngihambe ngibe nenkinga yokuthi ingilosi yazolekelela uJesu ayikwazi, ngoba uma ingilosi yafika yazomlekelela kuyaphela lokhu akushilo uJesu. Wathi yena uphiwa amandla onke ezulwini, wawaphiwa futhi amandla onke nasemhlabeni. Ngakho ukwenza igunya likaJesu bese kuba igunya elingelona igunya uma ezolekelelwa. Owethu uNkulunkulu akalekelelwa. Khumbula insizwa thizeni bawumphongolo kaNkulunkulu ushibilika esihlibhini ewawuthelwe izinkomo usuka kumaFilisti. Wathi mawushelelela yasondela lensizwa yathi izolekelela uba umphongolo ungasuka esihlibhini seyinkomo. uNkulunkulu ngolaka lwakhe wayishaya yafela khona lapho. So-ke ingakho ngizothi owethu uNkulunkulu akalekelelwa, ngoba ukube walekelelwa wayezothola isicoco. Owalekelela ingilosi biyothola isicoco futhi biyobalulwa ukuthi iyona eyaligudluza. Kodwa kufika umuzwa enhlizweni yami othi itshe lambona oyinhloko yevumbi ukuthi uyaphakama, yambona oyitshe levumbi ukuthi uyaphakama, laseliyayigudlukela lona oyithwala laphakade waphuma ethuneni, ngoba angevalelwe nabantu ezimweni zonke. Usho yena wathi okwakho ukuphila uyakunikela aphinda kuthathe. Owethu uNkulunkulu unamandla okwenza konke akuthandayo ngesikhathi asithandayo, ngevijwe namatshe abekwe ngabantu. Owethu uNkulunkulu udabule ey'tinini wakhuluma ukuthula kubafundi becashile, wafika wathi ukuthula akube nani, bakwamukela ukuthula. So-ke loyo Nkulunkulu odabule ey'tinini ubonakele kubo. He moved the stones abekwe kuthi empilweni yethu. Nami ngizothi kokugcina nalelo litshe obhekene nayo liginqiwe, ngoba wethu uNkulunkulu unamandla okuginqa amatshe esivalelwa ngawo. uNkulunkulu wethu noma ngabe likhulu kangakanani itshe obhekene nalo, unamandla okuliguqula aligudluze endleleni yakho. Uke wagudluza itshe emzini ka-Abraham ulokungathola abantwana, wathi siyohlanganisa ikhulu u-Abraham wezwa sekunesililo endlini yakwakhe ukhalusana. Ngoba wethu uNkulunkulu nomnetshe leminyaka lokhu umntwana akatholakali uyaligudluza, atholakala umntwana noma ngabe iminyaka seyihambile. Ngizothi
lelo litshe elisemzini wakho lokuthi umntwana mkho uzomthola na umntwana, uzobugono wakho umntwana, ngoba wethu uNkulunkulu unamandla okwagudluza amatshe avimba indlela yethu. Noma ngabe isigulo osusikhulekela iminyaka kodwa uJesu engabonakali. John chapter 11 ufikile, sekuthiwa Nkosi ukube kade ukhona, ukube kade ukhona umnewethu ngaye ngafanga. Bafika bephindelela, ukhuluma uMartha, ukhuluma uMaria, bethi ukuba ubukhona, kanti omdala wey'nsuku ubekhona bona. Azi ukuthi lokhu kugula akukhona kokufa, kodwa kokuba uNkulunkulu akhazimuliswe. Ngalelo litshe lokugula nelokugulelwa uNkulunkulu wakho unamandla okuligudluza, ngoba kukho okuyoma endleleni yabangcwele ekhona lo Nkulunkulu wethu. Mani isibindi salusuqina, lo Nkulunkulu wakho uyindoda kubafelokazi, ungumondli wey'ntandane. Nalelo litshe lisazogudluzwa, noma ngabe uyopulisa icala ongakazi icala lini, khululeka lizogudluka nalelo litshe. Noma ngabe awazulala uhleni, khululeka lisazogudlwa nalelo litshe, ngoba kekho odalela ukuhlupheka uze kuvame umusa. Lo Nkulunkulu wethu ufohla nathi kwizimo ngezimo. Lo Nkulunkulu wethu udala ukuthula lapho ukuthula kungekho khona. Lo Nkulunkulu wethu ubiza umoya emagumbini omane umhlaba, uqeda uzothe, uvusa amathambo esomile iminyaka ngeminyaka. Wathi lena yimpi enkulu kodwa ingeyabantu abafe bephelelwe lithemba. Ngizoncenga wena, mayilitshe lakho likhona, ungasalahlekelwa lithemba. Lo Nkulunkulu wakho nakuleso simo unamandla, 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 unamandla okuligudluza itshe liphambi kwakho. Mani isibindi, qina, sikhonze ukugudluza amatshe endleleni yethu. uNkulunkulu abusise okuzwile manje naphakade. Amen.